Hello, sizothi sibuke izwi elitholakala kuTimotheo ukuqala chapter 6 verse 10 elithi ngokuba ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abaningi ngokuthanda imali balahlekelwa ngokukholwa bezigwaze ngeminjunju eminingi. So leli izwi liyasicacisela ukuthi kahle kahle akukhona ukuba nemali okuyimpande yesono njengoba sesizwa abantu abaningi bethi imali iyimpande yesono. No, lokho akusilona iqiniso. Into kuyiyona yona uNkulunkulu asixwayisa ngayo ukuthanda imali. Akudingi ukuthi sibuke kude. Sike sizwe endabeni kuthiwa umama thizeni ubeshadile ngenxa yokwazi ukuthi umkhwenyana wakhe bemfaka kwipolice ambulale ngoba efuna ukuthola leyo mali. Kulezi insuku zamanje sizwa even nangabazali abadayisa izingane zabo ngoba befuna imali. Sizwa ngobhuti nosisi abadayisa imizimba yabo ngoba befuna imali. Zonke lezi zinto mawuyibheka azizinhle ngoba uNkulunkulu uthi ungabulali. So wena masuthanda imali kulula ukuthi ubulale omunye umuntu ngoba ufuna lento oyithandayo. Kulula ukuthi umzimba wakho athi uNkulunkulu uyithempeli lakhe ugcina usuwenzisa izinto ezingekho right, ugcina usudayisa umzimba wakho ngoba ufuna imali. But into kuyiyona yona ethathekisayo kuthiwa ni ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Okusho ukuthi umuntu othanda imali ayikho into embi angenawo amandla ukuthi ayenze ngoba impande nje mawungayibuka impande ukuthi isihlahla ngaphandle kwempande asiphili. Mawunqamule impande leso sihlahla sisuke sesifile. Kukanjalo ukuthi ngokuthanda imali nathi sisuke sifana njengabantu abanomsuka. Ake sithi ukubulala yigantsha, ake sithi ukudayisa umzimba yigantsha. Yigantsha ngobani? Ngoba wena unempande yakho konke okubi. So konke ongasukucabanga okubi unganamandla wena ukuthi ukwenze ngoba uthanda imali. Kepha siyafunda ke eBhayibhelini ngamadoda ayenothile, oDavide babenothile, oSolomon babenothile. Kepha bona bayasixwayisa ngani? Ngezinto eziyize nezinganelisi njengayo imali ukuthi ayinelisi. Kepha into enelisayo ukuthi uthande uNkulunkulu ngamandla akho onke nangengqondo yakho yonke. Thina okuyikhona khona kumele sikuthande noma kuyena yena kumele simthande uNkulunkulu. Uma sinoNkulunkulu uzokwazi ukuthi uNkulunkulu imali sidinge noma sifumane ngendlela okuyiyona. Uma wakho, ubhuti wakho, unkosikazi wakho noma ngabe ubani uzokwazi ukuthi uthando ozomnikeza lona lungabe uthando oluzoqhatha noNkulunkulu. So imali ayisiyona impande yesono. Into eyimpande yesono ukuyithanda imali. So asibalekele ukuthanda imali, kepha imali siyithola ngendlela uNkulunkulu athi siyithole ngayo. Sebenza ngamandla akho, uthanda uNkulunkulu ngakho konke kwakho, uzophepha ekubeni nale impande yesono. Ngiyabonga.